Sanibona bafethu. This time ngizokwenza okuhlukile. Ngizofonela laba bamagaraji la. Laba bayizikeme. Yabo nje la iPolo lena ngazi i-R-Liner le. I-60 ba 65,000. Heyibo. 999 nansi. Ngizofonela bona ke sibone ukuthi abasona yini scam. Ngabe ke bayibamba nje ifoni bazobe bayiscam. Isonto phela namuhla. Kodwa ayikho ke iPolo ongayithola ngale mali. Lena i-liner leli awuthi ke sikhale kubona. Ansiyari. Yebo, hey. Kunjani? Ngiyaphila baba ninjani? Siyaphila. Yazi lapha ngiyabona lapha epageni leni la. Engathi ngidayisa imoto. Hey, zaze za-cheap. Kunjalo baba, kunjalo ngithengisa izimoto, ama-bank repossessed cars. Ngiyayibona nje la i-R-Line impela. Hey, uyi-65,000. Hey. Okay, angithi yabona i-price iphansi baba le. Angithi? Angithi ngisho i-price yabona ukuthi iphansi kancane. Iphansi kakhulu. Yebo, i-price leyo, imali ekhule umnikazi uyathatha imoto leyo nge-installment. Mina ngizokhokha le mali. Mase bamthathela imoto beyakholoda yona le 50 something uyibona la. So, in that case, before thina sithatha imoto sifaka ku-auction, angithi sinikeza abantu ithuba lokuthi bayenzeni, unayo uyathenga ngaleyo mali. Senzela ukuthi lo muntu lwana bangamchayi nge-blacklist. South African blacklist is 5 years. So you'll be suspended to buy with accounts and stuff like that for 5 years if you don't find someone to complete. Awuzama ukugwema. Awuwagweme nalamagama esilungu ngoba ngibuye ngingakuzwa. Alright. Njengoba ngishilo baba ukuthi imali le beyihlele kulo mnikazi wale moto lo uthethe imoto ebhenki. So if uyothenga ngokheshi uyakwazi ukuthola imoto leyo ngokheshi ngaleyo mali before thina siyifaka ku-auction. I-auction yethu iqala Monday. Okay, iqala kusasa. Manje 9 o'clock yabe sekuqalile ama-auction. So mama ngayifaka ku-auction hayi angeke isangena lapho. Sizokhuphuka. Manje mina fanele ngiphuthume kusasa. Wena into kumele uyenze ukuthi kumele ufone kusasa ekuseni ngo-8 o'clock, immediately 8 o'clock. Ufone and then simtshele ukuthi akunamuntu osebabhadela i-deposit or anything. Ifuna uyibambe ngedeposit shoot nje ngisho ngathiwa ngibamba ngedeposit manje nje kuzobe seku-right. Masibambe ngedeposit angithi benzela ukuthi noma udileya ungafiki ngesikhathi but imoto ibe njani ibe isekulindile. Manje ukhipha i-deposit ngisho ngathiwa imoto awukakayiboni. Akuna enye indlela baba, ngeke sikhiphe kuma-auction ingena-deposit. Kumele uyithenga cheap. Masifaka laphana siyayifaka ngaleyo mali sibuze ukuthi omunye uyifuna ngo-61, omunye uyifuna ngo-70, but mine ayi-deposit uyayithola ngaleyo price. Mina Sifake eceleni baba. Sifake eceleni sikwazi ukuthi le moto le ikhilwe ubaba uyibhukhile ngayimali engaka nge-40%. u-40% ka-65,000 malini? U-40% kumele ucalculate baba, sorry bese sishayisile. Okay. Alright, yaba kuyi-22,500 rand. Yona mali nje okufanele ngiyikhiphe up front leyo. And then bese ngiyeza-ke ngizobona imoto. Thina bese sikuthumele imininingwane yonke imoto, sikuthumele ne-reference number. I-reference number yabe seyithi imoto le i-ready for wena ubuye uyitheste. Uyaqala ngokutest driver, mase uyiphi ngemoto uyaqhubeka ungene ofisini ukuthi hayi imoto sengiyibonile sengiyitest drive. Emva kwalo 22,000. Sizokukhokhela and then thina siyahamba siye-West Bank silanda amaphepha sikunike
imoto nemaphepha wakho 50. Weba. Yebo. Oh manje fanele ngiqale ngikhiphe lo 22,000 mina bese ke ngilandela imoto konke la namaphepha. Lalela buka. Wena usho ukuthi sengavele ngikhipha u22,000 engabe u23,000 imoto engayibonela ungazodakwa wena uyanya wena. Uyabhosha wena ni scam nina ni scam abantu. Okhohlisa abangazi doti. Mana ngimpinde. Fana nawe. Uyislama wena, ungazobhosha wena scam fuseke. Sengithuke futhi. Ya ngishaya kwasani ke manje ngidila nabe imoto. Bajwayela lapha. Ungakhipha u22,000 engabe u23,000 imoto ungakayiboni bayanyala bayibo bayadaka. Bale video mfana.